you may have heard the last information. I greet also those friends and family members who join us via the media. Let God bless you as you are partaking in this service. In John chapter 6, Jesus calls himself both the bread and the wine. He says, who eats my flesh and drinks my blood shall have life. And he says, he calls it eternal life. And to the woman in John chapter 4, speaking to a Samaritan woman, he says, whoever drinks of the waters that I give shall never thirst. And then in John chapter 7, he says, he explains it now, he says, whoever believes out of that one's belly shall flow rivers of living waters. So I believe that as you partake of on what we are about to give to you as both food and drink, one, you shall have life, and not just life but eternal life out of it. I bet out of your belly shall flow rivers of living waters. This turns you into a fountain that whoever is thirsty, you will say, come up to me. Whether at the workplace, you'll say, come up to me. Whether in the neighborhood where you stay, you'll say, come up to me for a drink. Because after I've released what Jesus gave me, out of you shall flow rivers of living waters. Not only shall you have life, but you will also give life to anyone whoever comes close to you. So as a fruit-bearing believer, not only should you just enjoy the fruits for yourself, but whoever that encounters you should enjoy the fruits. See, in Matthew chapter 13, Jesus speaks of 4 different types of grounds or sands. He speaks about the stony ground, and he also speaks about the ground that is by the way, or that is on the side of the road, that everyone passes by. Hard as it will be because everyone is stamping on that ground. He says, do you know that there's a seed that can fall by the wayside too? And he speaks of another ground or another heart. He speaks of the one that is stony, but there's a little sand that promises that a sower could release a seed thinking that the stand or the stone is the ground. He says that seed started sprouting. I'm sure to the sower there was hope. Sometimes I feel for those who are servants of God ministering the word. When after someone has received Jesus as the Lord and Savior, and some few weeks, few months, few years later, when the sun starts hitting the place harder, the roots cannot grow because there's a stone beneath. The third form of a hard sound or sand he speaks of, he speaks of the one that is planted is just among the thorns. These are they that when it's time for them to be fruitful, and the thorns also want to be fruitful. You see, this thing called a Jezebel spirit in your Bible, you may think that it died in the Old Testament. You're making a mistake. See, when Elijah had to deal with the Jezebel, he realized that I'm not surrounded by the right ground, so I better run my heels off. But at least there's one thing that Elijah did over Jezebel's life. He pronounced judgment that Elisha was to emphasize so that Jehu could put it to pass. Now
Now, without wasting your time any further, please note this. That the same Jezebel is manifested in the book of Matthew chapter 11. Also found in Mark chapter 4. She's manifesting through the wife of Herod, and his name was Herodias, who only needed one thing from the Elijah. Please note this. So when you study the book of Malachi chapter 3 and chapter 4, the prophet announces that the Elijah should come first before Christ. So when Elijah rises in the man named John the Baptist, the only thing that Satan could raise that can deal with the Elijah is a Jezebel. So be careful when you know in your heart there's a prophetic. Because for every prophetic there's a Jezebel. For every minister there's a Jezebel waiting. So that when it's time for you to be fruitful, to release who you truly are, then the Jezebel comes in and tries to squash the seed out of you, so that the fruit can never manifest. Then the Jezebel will do its best to slay your head off. During the time of testing as a minister, let me help you. Be watchful over offense. Because when you get easily offended, you are fast tracking your death. You die quicker and easier. Can you imagine that Elijah's head was requested by a young girl just for dancing? The only thing the young girl did was to dance nicely. But the one thing that Jesus says we should be watchful for, which is the correct one, he says it's the one that falls on the good ground. Says that one has potential to, you can just prepare yourself for a harvest. Of the four grounds, what's the condition of your heart? Are you sure you are a fruit-bearing believer? Or you are hoping that someone nearby will be fruitful, so that you can gain from the fruits of somebody? Here's the sad truth, sad reality. Here's the sad reality. They will get tired of you someday. They will get tired of you someday. So when you are always begging of those who are fruitful, Apostle Wanda once said to me, into this church, as a brother said, they are abantu la. These are people. These are people. They will get tired. So we are anticipating, prayerful, that every one of us will be a fruitful believer. Now, there is what I call for this week, for those of you that will be discussing in your small groups, what is called a law of harvest. A law of harvest. Because here's the truth. Let me make it easier for you. It always is easier to understand God when you understand Him from a farming perspective. Whenever you just want to understand Him from a farmer's perspective, it is easier to grasp what God is about. Because He says in Genesis 8 verse 22, after the great flood, during the days of Noah, so He announces to Noah, He says, as long as the earth remains, Genesis 8:22, He says, as long as the earth remains, there will be seed time and time for harvest. As long as the earth remains. He says there is seed time. Please, when you underline these two keywords, seed time and harvest, He's not saying there shall be harvest time. So
puts you as a believer in a spot. Wena njengekholwa kukubeka ke You obala. have to be sensitive Kumele ube umuntu okwaziyo in the ukusenza noma matters of the ukuzwela. kingdom of God. Ekakhulukazi ezintweni zombuso You have to kaNkulunkulu. know when it is time to sow. Kumele wazi ukuthi umele wazi uma sekuyisikhathi Because the sokutshala. time for harvest Ngoba kunezikhathi is zokuvuna. determined by when you sow. Izikhathi zokuvuna zincike ekutheni Now, wena here's utshale the nini. other truth while I'm talking about seed and harvest. Nalelinye iqiniso mangisakhuluma It is ngokutshala that some nokuvuna. of the seeds may be sown in season, Ukuthi ezinye zembewu zingatshalwa but kwisizini harvested ethile. out of season. Kodwa God. manje zivunwe kungesona isikhathi. I wish somebody picked that one up. Ngiyafisa ukuba khona I wish okubambile somebody lokho. picked that one up. Ngiyafisa ukuba kube khona okubuzwile lokho. As a believer, Njengekholwa you must be sensitive kumele ukwazi ukuzizwela. to understanding the times. Nokuqondisisa See, izikhathi. Solomon says it in this form in the book of Ecclesiastes. uSolomon encwadini yomshumayelo ukusho He says, ngokwalendlela. for everything under the sun, there is time. Uthi kuyo yonke okuphansi komthunzi welanga And so I'll kunesikhathi jump. sayo. He says there is time for sowing Uthi kunesikhathi ke sokutshala, and time for reaping. nesikhathi ke sokuvuna. Now, the problem with the time for reaping Inkinga ke ngesikhathi is sokuvuna that it is dependent upon the time of sowing. ukuthi isikhathi sokuvuna sincika ekutheni So, utshale nini. but do you know that a number of us love the time for harvest? Ngabe uyazi ukuthi iningi lethu lithanda lesi sikhathi la sekuvunwa khona. When some of us could have missed the seed time. Ekubeni abanye bethu begedwe nje isikhathi And so sokutshala. in 2 Corinthians chapter 9, Jesus, Encwadini Paul says it in yabaseKorinte- this form. uPaul ukusho ngokwalendlela. He speaks to believers, the church. He says, Ukhuluma nabakholwayo ibandla it uthi is he who gives a seed to the sower uthi kodwa uye ke onikeza imbewu and the kulohlwanyelayo. bread for eating. Ebese nikeza isinkwa ke Now that esizondliwa. is probably written at the back of your church envelopes. Lokho ke kubhalwe Or that is where we quoted from verse 6 of 2 Corinthians chapter 9 to verse 9. Esitaphuna khona kwincwadi Now, yabaseKorinte the verse problem 2. with the sower and the eater Inkinga ke ngalodlayo is that nomhlwanyeli the sower is wiser. ukuthi lo Let me separate these ohlwanyelayo two. yena ucaba The sower ukhaliphile. is always wiser Lo ohlwanyelayo yena ohlale because he ekhaliphile. has harvested the back of his mind. Ngoba yena engqondweni yakhe unesikhathi la azi He has ukuthi uzovuna harvested the khona. back of the mind. Uyazi ukuthi yena uzovuna Such that esikhathini during esithile. the eating, Ngesikhathi ngokuthi ngesikhathi sokudla he puts aside the best corn. lokhu okuhlamvu olufanele For lokutshala those who were ukubeka eceleni. raised back in those days when farming was an issue, Kulabo abakhula ngesikhathi ukutshala you know that our kusanenkinga. parents and grandparents will be wise when it comes to, especially those who grew up in rural areas. Uyazi You know ukuthi about abazali this. bethu babekhalipha kakhulu uma kuze kwezikhathi That zokutshala when it was ikakhulukazi time laba for abakhule harvesting endaweni the zasemakhaya. corn, La kwesikhathi khona sokutshala ke noma they would sokuvuna take the ummbila. best of the corn Babethatha nje lokhu And imbewu put it efanele noma aside. uhlamvu olufanele bese belibeka eceleni. and keep that one for sowing. Lolo hlamvu lombila balibeke Then ukuba the kutshala. good and the normal Ebese kuthi lakho will okuhle be nalokho used for families for eating. bese lisebenziselwa khona ukuthi Then kudliwe the ummbila. rotten will be given to pigs. Lokho kubolile kunikezwe izingulube. So it's the same seed that goes to the ground, Imbewu efanayo nale etshalwa but it emhlabathini. always gives three different types of Kodwa le harvest. mbewu ithela iy'thelo There's ey'hlukene always ngokuthatha. some that gets affected by the nature. Kunalezi ithelo ke ey'linyazwa imvelo. By nature, I'm referring to the type of sand. Mangikhuluma ke ngemvelo I'm ngikhuluma referring ke to what they ngohlobo call, the farmers lomhlabathi. called the pests. Laba babiza ke ngey'nambuzane. So that this will get affected so severely Ukuthi lezi ithelo zilinyazwa yilezi that it will give zinambuzane. something rotten. Ngendlela ukuthi zize And nazo that zinikeze was okubolile. spared aside, sometimes even for cows, Bese lokho livestock, kuyabekwa eceleni and mhlawumbe kubekelwe pigs. But iy'nkomo something that is good was reserved for our families. Lokho kuhle khona And for kwakubekelwa imindeni commercial yethu. farmers, they send that to the market. Kulabo abadayisela ukuthola inzuzo But babeyise the emakethe. best of it all is called the Okuhle seed. kukho konke ukuthi kubizwa ngembewu. Hayi monga ngizwanga namhlanje ngeke uphinde If you ungizwe. did not comprehend what I said, you will never. Hayi ever monga ngizwanga comprehend. namhlanje ngeke uphinde If you have ungizwe. never understood what I've said, you I will never acknowledge those understand. of us that are here for the first time. Ngiyabazisa labo abaqala ukuba nathi. And I know that I have some families from Limit Hill where I've been busy lately. Ngiyazi ukuthi kunemndeni esukela emithini la khona I've been bengimatasa meeting khona. wonderful people. It's, you Bengihlangana guys have nabantu been abahle welcoming kakhulu. me in your homes. Benilokhu ningamukela nje emakhaya enu. Not one of you felt
that I do not belong among you. Thank you. It's good to be welcomed with a hug. And some of you have been meeting you for the very first time. Thank you for being part of this fountain. From now on, I'm preparing you to flow. Not just to flow, but to overflow. So when we read last week, we touched on Matthew chapter 23, verses 1 to 3. Words of Jesus, speaking of the scribes and Pharisees. Not sure if you can read for me verse 2 to 3 from the Zulu translation. Wathi izazimthetho nabafarisi bahlele esihlalweni sikaMose. Yes. Ngakho ke konke abanitshela khona kwenzeni nikugcine kodwa ningakwenzi abakwenzayo. Phinda futhi. Ngakho ke konke abanitshela khona kwenzeni So nikugcine. Kunale ndimana ku verse 2. In verse 2 there is this part. He says scribes and Pharisees, Utababhari nabafarisi they sit in Moses' seat. bahlala esihlalweni sikaMose. A number of us miss this part. Iningi lethu liye I lagejwa spent le some ndawo. time explaining to you who the Pharisees are, Ngachitha isikhathi nginichazela ukuthi oba where they nabafarisi come from, nokuthi bavelaphi how they were made, nokuthi benziwa kanjani and that labafarisi. not all of them were evil people, Nokuthi akubona bonke ababe ngabantu such ababi. that some of them repented and started following Jesus. Ngokuthi ngabanye baze baphenduka baqala And one balandela of them uJesu. being the very Paul who wrote 2/3 of the Omunye Bible. wabo kuPaul lo wabhala okubili kweBhayibheli. One of them being Nicodemus in John chapter Omunye 3. kuNikodimo encwadini kaJohane isahluko And sesithathu. even Jesus himself was regarded as the class of Pharisees, Ngisho uJesu naye wayedalulwa because he njengomunye was wethimba not labafarisi. sitting in Aaron's seat. Ngoba wayengahleli esihlalweni sikaAaron. So that's how he was classified. Iyona ndlela ke So ahlukaniswe Jesus ngayo. says they sit in Moses' seat. So Uthi uJesu ke laba abahlala esihlalweni the past sikaMose. few weeks I've been studying Moses, Emavikini ambalwa bengilokhu ngifunda his nje roles and responsibilities. imisebenzi kanye nemithwalo And yakhe. I realized that even though when he started he's an ordinary person, Ngiyabona ukuthi ngisho eqala wayeqala nje umuntu but ojwayelekile. what we miss about Moses Kodwa into esayigeja is that ngoMoses he is of a lineage of those that Jacob blessed. ukuthi yena uvela kuhlu lozalo lalabo Because ababusiswa there's two uJakobe. heads that Jacob blessed. Kuneyinhloko ezimbili He ezabusiswa blesses uJakobe. the most about the service to the Lord. He blesses the Levites, Wabusisa and he abamaLevi. also blesses the house of Judah. Wabusisa nendlu kaJuda. And when God calls them to come out of Egypt, Ngakho uma uNkulunkulu esebabiza ukuba it is baphume only the eGibhithe. Levites that are taking a stand and lead. AbamaLevi kuphela abahamba But bona base later on, we behonda. hear the story about the rise of David. Emva kwalokho sesizwa ngokuvuka And kukaDavide. then the blessing that was pronounced over Judah by Lesi sibusiso some esamemezelwa 400, phezu 500, kwaJuda 600 years before eminyakeni ewu600 begin to eyadlula. manifest on the house of Saqala Judah, masabonakala endlini because kaJuda. somebody chose to stand up Ngoba omunye phakathi wabo and wakhetha ukuba represent bavuke the entire lineage. amele lonke uhlu May God lozalo. cause you to be that one Engathi uNkulunkulu who will angakwenza ube stand up yiloyo. and represent the entire Ozovuka amele lineage. lonke That uhlu the lozalo entire lwakini. blessing that was ever Ukuthi bestowed nanoso upon your sonke family isibusiso may esawubekwa phezu begin to komndeni wakho. manifest through yourself. Engathi singaqala sibonakale ngawe. So he says, because they occupy a prophet's seat, Uthi ke ngoba bahlele esihlalweni somprofeti. they occupy a priesthood seat. Sebemi esihlalweni ke Be sobupriest. careful to observe what they tell Ngicela you. ukuba niqaphele lokho abanitshela Now, khona. in chapter 5, which we alluded to also last week, verses 17 to 20, Kwisahluko in the same sesihlanu book of Matthew, Matthew chapter 5, verses 17 to 20. encwadini kaMateyu chapter I 5 would verse love 17. this one to be read because I picked up that I was a bit fast last week when I watched what I said. Ngoba ngabona ukuthi mina ngangishesha kakhulu uma sengibona lokho engangikusho. Please read 17 to 20. Verse 17. Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha kodwa ngize ukuzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba kodwa kusoze kwadlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Ngokuba ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli okwezazimthetho nabafarisi anisoze nangena embusweni wezulu. For I say to you, unless your righteousness
ngoba ngithi kini ze ukulunga kwenu exceeds kudlule the righteousness of the scribes and Pharisees. ukulunga kwezazimthetho So he nokwabafarisi explains first what they do. uyachaza uqale He ngokuchaza ukuthi explains what benzani they do. waqala ngokuthi They achaze ukuthi keep the benzani law. bagcina umthetho They pay the tithe, the ebese bekhokha 10%. nokweshumi And lokho he says, ku10%. look, this is Jesus speaking. uJesu ke He says, lokho I did not come to abolish that. uthi angizile ukuzokuchitha lokho noma ukuzokuqeda nya. No, go back to verse 17, please, for me. He says, I did not, this is the very Jesus whom, Uyena kanye uJesu lo. so when we start explaining the New Testament, we Uma start from siqala here. ke sichaza iTestament elisha siqala la. There's no way you can understand the letter to the Galatian church Ayikho indlela ongaqonda ngayo incwadi yayibhalelwa until ibandla you laseGalatia. understand this. Ze uqonde lokho. He says, I came to fulfill. Uthi ngize ukuzogcwalisa. And then he takes it further. He says, whoever that teaches contrary to this is the least. Nanoma yimuphi Even ofundisa though okuphambene nalokho you are a believer and ungomncinyane. have received Jesus as your Lord and Nakuba Savior, uyikholwa futhi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. he sets you to a maximum of John the Baptist. Ukubeka nje wena kumkhawulo kaJohane uMbhaphatisi. You can never outshine that level Awusoze wadlula kulelo zinga. as long as you keep. Uma nje usagcina lemiya. You avoid teaching, or shall I say, you teach against that law. Noma ufundisa okuphambene But nalemiya. rather he says, whoever, verse 19, but whoever does and teaches them shall be called great. Uthi nanoma yimuphi oyenzayo lemilalo futhi afundise Wait, ngayo it uyobizwa does not ngomkhulu. share any difference between a teacher and a student, Akawusho umehluko phakathi kwalo ofundisayo a nalo teacher ofundayo. and a disciple. Lo umfundi He kanye says, as a nomfundisi. disciple, if you do this, Uthi njengomfundi uma if wenza you are a lokho, teacher, when you teach and do this, uma njengothisha uma ufundisa bese wenza lokho. I pray that you may be the great in the kingdom of God. Ngiyanikhulekela ukuba nibe ngabakhulu Then he embusweni says we kaNkulunkulu. need to outshine. Thank you, Minister Lindy, for elaborating on this earlier. I bet. Siyabonga kuMinister Lindi ngokuthi aveze kabanzi le ndawana. Because he says, whatever that they did, Uthi nanoma yini so abayenzi. their level is at 10%. Izinga labo ke liku 10%. And he says, whatever that they did, Uthi nanoma yikuphi abakwenzi. outdo that. Nina kudluleni lokho abakwenzi. Now, the interesting thing about a believer, New Testament believer, Into ehlaba umxhwele ke is that ngekholo Paul leTestament says elisha. we should give ourselves completely unto God. Ukuthi uthi uPaul kumele sizinikele thina ngokupheleleyo kuNkulunkulu. I'm not sure because we had a chat a little bit about this yesterday. Then I stopped because I realized I was going to Izolo siye disturb them. saxoxisana Anyway, I ngalokho ngoba disturbed ngabona ukuthi them whether ngizobaphazamisa. I wanted or wanted. Oh, yeah. Ngibaphazamisile nakuba I think I bengithanda also noma had ngingathanda a very ukubaphazamisa. good time that I had with the ushering team yesterday. Thank you Ngibe guys. nesikhathi esihle We kakhulu really had some good time. Thank nama-ashi you. izolo. And we had lots of laughter. Sibe nokuhleka No, I can kakhulu. assure you wherever I am, you will laugh. Ngiyaniqinisekisa ukuthi No nanoma matter how yikuphi la angry ngikhona I mina am, I will kuzohleka. be angry. But before I finish what I'm saying, we will both be laughing. Nakuba ngicasuke kangakanani uma ngiqeda ukusho lokho engikusho I sobabili sobe always find sesihleka. something serious to laugh about. Ngihlezi ngithola into ebucayi kodwa engizoyihleka. One of the things that we were discussing with the service, Enye you izinto know, I'm ebesidingida amazed, ngayo. Prophet Nomkhosi, that the book by Usindi Dlamini, Ngiyamangala ukuthi ngiyamangazeka ukuthi About incwadi ebhalwe uSindi servanthood. Dlamini emayelana we nokukhonza. handpicked the book. Thina sayibamba We le met ncwadi. the author in Witbank at Fire Conference. Sahlangana nalowo ebhalile eWheatbank She's a kwi-Fire member of Conference. Sword and Spirit Mbabane. Kuyilungu leSword and Spirit So we kwigatsha read laseMbabane. the book and we connected through the servanthood. Sayifunda ke le ncwadi Because she was saxhumana ke actually ngokukhonza. surprised why an apostle was serving. Ngoba wayemangaza ukuthi kungani umpostoli Because eseva noma pastors ekhonza. want to occupy a seat that is honorable at Ngoba church. phela abafundisi bathanda ukuhlala They ezihlalweni want to be ehloniphekile ebandleni. acknowledged. If we do not acknowledge Bafuna them, ukwaziswa uma they leave singabazisi. the church angry. Bahamba I remember I becasukile. once received a message of a pastor. I honestly didn't know the woman Ngiyakhumbula of ukuthi God. ngathola I'll umyalezo put the ovela inverted kwincekazi commas kaNkulunkulu. deliberately. Ngizofaka Because abacaphuli. she came here, I acknowledged like I acknowledge everyone. Honestly, Weza and lapha she was mina angry ngazisa that njengoba ngazisa wonke I umuntu did kodwa not call her to wacasuka. the front and give Wacasula her the ukuthi angimbizanga phambili microphone ukuba so that she ngimnikeze could speak i-microphone and greet the church. I'm like, ezokhuluma futhi abingelele ibandla. because then when she visited another church Ngoba as I ngesikhathi came, evakashele elinye ibandla that church elisezakheni
recognized her and lelo gave her the bandla lamazisa microphone, lamnikeza ne-microphone I sent the message back. I ngase said, ngithumela umyalezo ngawubuyisela kimi. because the Holy Spirit did not recognize that you are a pastor, Ngase ngithi ngenxa yokuthi umoya ongcwele akabonanga you ukuthi must wena go umfundisi double check if you really are. awuhambe uyobhekisisa ukuthi ngampela unguye yini umfundisi. I never come here in the flesh. Okay. Now, here is the believer giving him herself fully unto the Lord. Nali ke ikhola linikezela ngokuphelele kuNkulunkulu. You see, I had a very painful encounter recently. Ngibe nokuhlanganyela okubuhlungu kakhulu I was mva at nje. this midweek small group prayer meeting. Bengikule Now, I was ministering esikhulu to elikhulu this kanjalo woman. I will ngamaviki. not mention her because her Bengikhuluma daughter nalo is here. wesifazana ngeke ngisho ngoba indodakazi yakhe la. So, as I minister to her, I see her kneeling at the Ngisamkhonza altar. ngezi ngabona yena eguqe She's e-altar. praying. Uyakhuleka. But when she comes up, she Kodwa stands uma up. sevuka noma Her knees sephakama are white because of the ash. amadolo akhe amhlophe ngenxa Then yomlotha. I raise my eyes to look deep into the altar. Ngaphakamisa amehlo ukubuka ngibukisise And I see e-altar. that there's no fire at the Ngabona altar. ukuthi awukho umlilo kuleli It's altar only abeguqe. the ash. Kunomlotha kuphela. Basically, that's why. So the believers are coming to pray and Ngakho ke kneel at abazalwane the altar, bayeza bazoguqa kuleli but there's no altar. longer fire at the Kodwa kuleli altar. altar awusekho So how umlilo. many of us go to Ngakho altars bangakanani kithi still abaye believing ema-altar that there is fire, besakholwa ukuthi kunomlilo kulawo only to ma-altar find that it's the altar that causes us to bengazi be dead? ukuthi i-altar kuyilona elenza bangcole. So we come thinking that we are going to leave it all at the ukuthi thina altar. konke sizokushiyelela When kuleli we go to altar. the altar to pick more dead, Siya ekubeni so we siya leave kwi-altar the church sothatha of God ukungcola. worse than we were before. Sihambe manje ebandleni So I kaNkulunkulu always say sesibabi men and kakhulu women kunalokho of God esifike and kuyikona. servants in the house. Ingakho ngithi iy'khonzi zikaNkulunkulu Your endlini task, kaJehova. your primary task Umsebenzi okuyiwona is to ekumele keep the niwubheke. fire at the altar burning. Qinisekisa ukuthi lo mlilo You se-altar have uyaqhubeka no uyavutha. place in gossiping about other Aninayo believers. indawo yokuthi You nina have nihlebe no ngabanye role abazalwane. in trying to do things you are not called for. Anayindima yokuba nenze Your izinto task, your primary engayibizela. role, Ukuwona umsebenzi ekumele keep the niwenze. fire burning Nidinga at ukuba the nigcine altar, umlilo uvuthe that e-altar. every offering of Ukuze God that nanoma is yimuphi brought at the umnikelo altar kaNkulunkulu olethwe will e-altar, find the altar burning with uzofica fire. i-altar livutha That umlilo. everyone, I'm now in Romans chapter 12 verse 1 and Encwadini 2. kaRomans chapter 12 verse 1 Everyone and who 2. gives himself Ukuze at nanoma the yimuphi altar ozinikezele as e-altar, an offering, a living sacrifice, njengomhlatshelo ophilileyo. all that is ungodly will be Konke quenched by okungahlangana fire. noNkulunkulu So that kuzoqhutshulwa the lo person mlilo. goes back home Ukuze umuntu ezobuyela lighter. ekhaya All the elula sins and kakhulu. issues are Zonke left at inkinga the nezezono altar. seyisele And you are e-altar. leaving the place so full of God. Ushiya i-altar ugcwele ubuNkulunkulu. So, pardon us. Nisixolele. That sometimes we find ourselves kneeling at the altar. Nisixolele ukuthi ngesinye isikhathi sithola It is sesiguqe because we phambi know kwe-altar. what is at the altar. Ngoba So this siyazi is what I ukuthi was yini lesi alluding to altar. those who are serving. Yilokho ebengisho-ke kulabo abakhonzayo noma abasevayo. That when God needed someone to promote, Ukuthi 1 Samuel chapter 3, uNkulunkulu ngesikhathi uNkulunkulu edinga umuntu the first ezomdlulisela kwesinye place he isikhulu. looks at is the place called an altar. Indawo aqala wabheka kuyona indawo ebizwa ngokuthi i-altar. And he looks for someone who's used into serving Wabheka lo people. sejwayele ukukhonza The abantu. problem, bazalwane, about serving at the Inkinga altar ngethu is ngokukhonza that we i-altar don't do it for salary. ukuthi asikwenzeli umholo. The other problem with serving at the Enye altar inkinga futhi is ngokukhonza that it i-altar doesn't matter how educated I ukuthi am. akuyi ngokuthi ufunde It doesn't matter kangakanani. who are my contacts are. Akuyi ukuthi mina But ngazana when it nabantu comes to an abanjani. altar, I submit. Kodwa uma ngize I i-altar mina surrender ngiyazinikezela. all to him. Nginikezela konke So that kuye. when I leave, whatsoever I Ukuze had which uma was ngisuka, good nanoma yikuphi gets ebenginakho, elevated with his bese glory. kuyaphakanyiswa That when I walk ngenkazimulo out of the yakhe. church and everyone Ukuze says uma this, ngisuka I noma know ngiphume you ngomnyango are webandla. among us, but there's something different Omunye about you. uzothi siyazi You ukuthi could phakathi be kwethu a kunento teacher, but ehlukile there's ngawe. something different Kungenzeka about your ube teaching. You umfundisi could kodwa be a kunento doctor, ehlukile but there's ngokufundisa something kwakho. different about Kungenzeka your ube medicine. indodakazi There's kodwa something kunokuhlukile different ngawe. about you being a Kunento nurse. ehlukile There's ngawe something different about njengomnesi. your law. We all Kunento may have ehlukile studied ngawe together. njengomthetho. We may all be farmers, but there's something Kungenzeka different sonke about sibe ngabalimi, you. kodwa Because there kunento is ehlukile what ngawe. the servants of Pharaoh called a finger Ngoba of God kulento upon you. eyashiwo ikhonzi zikaFaro. They said there's a finger of God. in Zathi this. kunomunwe kaNkulunkulu We phezu we kwakho. can do everything it does. Singakwenza But konke this naye time we can akwenzayo. see that upon this, Kodwa siyabona ukuthi phezu there's kwalo no mntwana man who can do as such akekho umuntu ongenza except lokhu there's a finger of God ngaphandle upon kuze him. kube nomunwe kaNkulunkulu phezu kwakhe.
And so I don't want you to be misled in this. ngakho angifuni ukuba So nidukiswe he says in kulokho 2 Corinthians chapter 9, 6, kwincwadi yabasekorinte he who chapter 9, sows sparingly, uthi kepha loyo ohlwanyela ingcosana he who sows sparingly. I'm so Loyo happy that I ohlwanyela just ingcosana. said this after the offering is done. ngiyajabula ukuthi lokhu ngikwethula nje sesiqedile ukunikela Because the plan is to teach. ngoba icebo noma uhlele So ukuthi that you may sifundise understand ukuze uzoqonda and kahle become a fruitful believer. ebese uba yikholwa elithele We are ithele still in the law of harvest. sisakumthetho ke That there wokuvuna can never be harvest ukuthi akusoze kwaba nesivuno except somebody sowed. ze kube khona umuntu ozotshala He who sows sparingly loyo ohlwanyela ingcosana will also reap sparingly. uzovuna ingcosana futhi He who sows bountifully also reaps bountifully. naloyo ohlwanyela kakhulu uyovuna kakhulu And in verse 7 of Galatians chapter 6, kuverse 7 kwincwadi yabaseGalatiya isahluko I'm not, sesithupha no, I would rather wait for you to read this one. I need this one, please. Galatians chapter 6, verse 7 and 8. verse 7 ifundeka kanje ningadukiswa uNkulunkulu akabhuqwa ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho uyakukuvuna ohlwanyela imisebenzi yakhe yemvele yonakeleyo uyakuvuna ukubhubha kuyo imvele yonakeleyo kodwa ohlwanyela kumoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya Yo, ohlwanyela kumoya. he who sows to the spirit Bazalwane, I think there's a level that we need to get to. ngicabanga as a ukuthi church, manje kunezinga ekumele sifinyelele kulo njengebandla and learn how to sow to sifunde ukuthi sihlwanyela kanjani kumoya to the spirit. sikwazi ukufunda ukuba sihlwanyele kumoya But it's this verse 7 that always gives me a problem. uverse 7 lo hlala unginike And inkinga actually njalo is even worse when you start from verse 6. kuba nzima kakhulu uma uqala kwiverse lesithupha Let him who is taught the word. kepha yena ofundiswa izwi Ufunda konke mfana ngama ngathi uyangihumusha kanti ufunda lokho. kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele nalowo Qhubeka, omfundisayo qhubeka. ezintweni zonke ezinhle Qhubeka. ningadukiswa uNkulunkulu akabhuqwa ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho uyakukuvuna Ayengeke phela. Can I slow down and read this? Come on, can you read this for me? I'm not sure if you can. Please, I don't want us to miss this. angifuni ukuba Why sigejwe is lokho it talking about giving to a man? esakhuluma ngokunikeza kumuntu And then he says, he who sows in the spirit. usethi lo manje He who ohlwanyela sows to the kumoya spirit. But lo ohlwanyela esakumoya no, can you read verse 6? Let him who is taught the word share in all good things with him who Now, teaches. the one who's taught, sharing all the good things with the one who is teaching. Then he says, God is not mocked. Read on. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also But reap. who was the man giving to? ngabe ubani lo muntu ebekuhlwanyelwa To kuyena another one who is teaching. nakulo Now, ofundisa verse 8. For he who sows to his flesh will of the flesh reap Yes. corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Now, he separates even the giving. njengamanje He usehlukanisa splits ngisho it. ukunikela noma The giving ukuhlwanyela at the altar, the one that is given for as an offering. uyakuhlukanisa lokho okunikezwe e-altare What we will call njengomnikelo the tithes, even though it has to be just above the lokho 10. esikubiza ngokweshumi nakuba From today, kumele we kube know it has ngaphezu just to be kuka-10%. just above. Kusuka namhlanje sesiyazi ukuthi We kumele know kube that. ngaphezu But kuka-10%. then he says, over that, kodwa usethi he ngaphezu says, but kwalokho, there's another form of giving Uthi that needs to kunolunye be uhlobo shared lokuhlwanyela. with the one who teaches. okumele luhlanganyelwe kukho nalo ofundisayo. Hayi, leyo engifundisayo nama ngazi isibindi sokuthi ngisthatha apha. I don't know where I get the courage to teach about this. Ngoba lokho siyasenza iphutha sibiza umfundisi osuka kude azonifundisa. Because we Bese make a bangazi mistake athi of cha kungcono inviting nikuzwe a ngami. pastor coming from afar to come and Ngcono teach nikuzwe you. It's ngami. better if you hear it from the horse's mouth. Ukuze manje zoba nemibuzo nizobuza So that if mina. you are having any inquiries, Ngabiza you may umuntu inquire esehambile. from me. Amen.
Shinathi kunenkinga eclassini kodwa ke. In Philippians chapter 4, encwadini yabaseFilipi it's a long isahluko reading, sesine. verses 9 to 19. Siqala kuverse 9 kuya kuverse 19. I wish we could read this one in English, but now we once received a serious complaint that Kwake there are sathola some ukukhalaza impela okukhulu. we're complaining that we're reading everything in English. And Abanye bethi yonke into siyifunda thina I ngoJohn. think 2 days ago I overheard that there were some who were still complaining Eyinsukwini that- ezimbili nje ezedlule that we are ngezwe ukuthi ministering in English. And I sakhona said, nabanye abakhala "Yazi ukuthi mina umuntu ngeke ngishumela uzungenzele ngesingisi. lutho." Nakuba sesihumusha ngapha. Even though we are interpreting. Hayi, umuntu maye ngafuna ukuze enkonzo If enjalo the person ayihlalele doesn't want to baqala. come to church, Asiqambele then ulimi he lika just George stay at amanga. home and stop. Akasulusukele luka George. Futhi ke vele maye ufuna ukukhuluma ngesiZulu akezela kimi. And if a person wants to liaise, Hayi, in akeze isiZulu, sithethe may indaba, that washo person come no-Isaya. directly to me so Hayi that washo we can noIsaya wathi discuss. wozani sithethe indaba. Isaiah even mentioned that come so Chapter that 1 we verse can 18 19 discuss. washo wathi hayi wozani la sithethe He indaba. said come so that Yabona we uma can ufuna siyikhulume discuss. ngesiZulu lento If you want us to siyayikhuluma. communicate Silibeke in eceleni Zulu lika George. and put Sishaye aside the ngoqaphunga English nomakhephe. one and speak the Yohlupha Zulu, ungahlunganiswa kakhulu ke you esiZulwini. might end up not comprehending what I'm saying. Awufunde ndodana. Amen. From verse 9. From verse 9 to verse 19 quickly sir please. Ngifunyanwe kuye ngingenakho ukulunga okungokomthetho kodwa lokho okuvela ngokukholwa nguKristu. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4. KwabaseFilipi chapter Yes. 4. Hey, Oh ngiyaxolisa. from verse 9. From verse 9. Enakufunda nakwamukela nakuzwa nakubona kimi kwenzeni konke lokho. uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. Right? Ngathokoza kakhulu enkosini ngokuba manje senibuye nathola ithuba lokunginakekela. Kwazise beninginakekela. Wait. Uthini lo mpostoli la ngaphela? What is this Come on, can you apostle read saying? these two verses 9 and 10? The things which you learned and received and heard and saw in me, these do, and the God of peace will be with you. So if you do what you learn, Uma nenza lokho enikufundile. then you are guaranteed a God of peace. Kuqinisekisiwe ke ukuthi Okay, uyobona let's uNkulunkulu wokuthula. continue reading. But I rejoiced in the Lord greatly that now at last your care for me has flourished At again. long last, your care for me has flourished again. Read on. Though you surely did care, but you lacked opportunity. Hayi qhubeka ngesiZulu mfana leyo ndawana, surely you lacked. Nakuba nathola ithuba lokunginakekela kwazise beninginakekela kodwa ningalitholi ithuba. Akusikho ukuthi ngikusho lokhu ngoba ngeswele kodwa mina ngifundile ukwaneliswa noma ezimeni ezinjani. Ngiyakwazi ukuntula, ngiyakwazi futhi nokubusa. Kukho konke naseyintweni zonke ngiyifundisiwe imfihlakalo, ukusutha, ukulamba, ukubusa nokuntula. Yabona ke lena abazalwane akade nginabo ngoLwesibili limited sike saxoxa The ngayo. believers that I was with in the limit hill, we once discussed about Nakuba this. ngayibona ukuthi ke na yayisusa uhlevane ngesizulu. Now ulazi uhlevane, okay. So because I realized that some had some goosebumps because of it. Uzamile, yes. Uza kahle. Amen. Ngoba ngangikhuluma kwengisuka kukho njengomuntu. Because I was referring to what I've experienced as a human. Ngikwazi futhi angikufihle uma siza eMnambithi sasikade sasisebenza kahle futhi singenamahloni. When we Futhi came to kwakuhamba kahle. Mnambithi, we had our employment and everything was good. Ukwambona umuntu osuka kubuphuya lobu omnukayo. Have you seen a person who comes from a Asebenza destitute kahle. background and a person who works very well? Ebese okay asikiyeke konke manje And sabe God said, let's uzekile. leave everything, just Hayi, come to me. angeke ngiye kuleyo bengila I will ekutheni not saxoxa dive ngale much. kabanzi So- ngalesikhathi ngise limited bengila ekutheni as a servant of God Njengenceku kaNkulunkulu. you don't blame God for his purpose for your life Wena ubeka icala uNkulunkulu ngenxa yenjongo yakhe ngempilo yakho. because how you were raised Ngoba this indlela thing okhuliswe about purpose ngayo does not define how you will end. akuyona echaza ukuthi wena uzophetha kanjani. So you cannot choose your parents.
awukwazi ukuzikhethela abazali Just like you cannot choose your home. njengoba ungakwazi ukuzikhethela nekhaya There's a reason why you are born at that home. kunesizathu sokuthi kungani wena uzalwa There's a kulelo reason khaya why God chose these two to be your parents. kunesizathu ukuthi kungani Whether uNkulunkulu ekhethela one of ababili them ukuba is babe ngabazali missing babo or is there, nakuba omunye engekho you okanye cannot omunye blame them ekhona because they did not choose even to give birth to you. awukwazi ukubabeka icala ngoba All they bakhethanga ukuba accepted bazalele was, we will have a baby. That's all. abakwamukela ukuthi abakwamukela ukuthi bazoba nomntwana ilokho nje And abakwamukela whether that baby becomes a girl or a boy, big or small, nakuba it's lo not mntwana uba entirely up to them. intombazane noma umfana noma uba mkhulu noma uba mncane Because akuyona inkinga kubona God's purpose ngoba inhloso kaNkulunkulu is best defined in, oh God, the vision. ichazwa kabanzi ngombono When noma God kumbono. needs a person in escort, uma uNkulunkulu edinga umuntu and esikhona he sees that in 2030 escort will have such a problem, ebese uyabona ukuthi ngo2030 indawo and yasescott izoba escort nalenkinga will need by then a 25-year-old, ebese indawo yasescott ngaleso sikhathi izodinga umuntu onamashumi amabili and nanhlanu it's 2003. manje sekunyaka Then he ka2003 starts looking for the best womb. uyaqala manje abheka isibeletho He okuyisona looks for esifanele a very good seed, abone nembewu okuyiyona esezingeni and he allows those people to go through their lives, ebese evumela ukuba labo bantu because baqhubeke all neimpilo that he zabo is waiting for ngoba okuyiyona nto ayimele is uNkulunkulu that when they are ready to have a child, ukuthi uma sebekulungela ukuba babe these nomntwana two can become the best parents. laba bobabili bangaba abazali And abahle mind you, kakhulu they may be far even from that escort, kungenzeka ukuthi baqhelelane naleyo ndawo but the conditions that yasescott will be in escort at that time, kodwa izimo ezizoba sendaweni yasescott ngaleyo ndawo they ngaleso don't have sikhathi it at that time, abanazo ngaleso but they sikhathi may have it somewhere in Newcastle. kungenzeka babe nazo endaweni So yaseNewcastle when the child is raised in Newcastle ngakho under uma those umntwana conditions, esevuswa noma ekhuliswe and eNewcastle God phansi takes kwalezo that zimo child as a 24, 25-year-old ebese too, uNkulunkulu eyamthatha lowo mntwana eseneminyaka engamashumi amabili and nanhlanu when he amise gets kuleyo there, ndawo he is used to uma the esefika conditions. kuleyo ndawo ebhekene So ney'nkinga he useyazi is not ngalezo y'nkinga panicking. So I'm akasatatazeli saying, child of God, do not Engikushoyo mntwana judge the kaNkulunkulu way you are being raised at the ukuthi moment, ungahluleli because indawo you are indlela being prepared for okhuliswa something greater and ngoba bigger ulungiselelwa somewhere. into enkulu Just esiyobe stick sendaweni around, ethile because the plan of God for Ilokhu your khona ngoba life icebo likaNkulunkulu is ngempilo greater yakho than how you are weighing likhulu it today. kunalokhu oyikhona manje So to the young guys, kulabo you abasebancane cannot blame your parents why they are raising you the way they are raising awukwazi you. ukubeka icala abazali bakho uthi kungani They are bekhulisa ngale ndlela fulfilling abakhulisa God's ngayo plan for your life. bafezekisa icebo Some likaNkulunkulu of them ngempilo are yakho doing this without even knowing. abanye babo They bakwenza lokhu think they are bengazi just living their lives, bacabanga ukuthi nje baqhubeka thinking they are ney'mpilo just giving you zabo the best they ever bacabanga can. ukuthi bakunikeza okuhle But kulokhu deep abangakwazi behind the ukukunika scene, there's a planning kodwa called ngemuva nurturing. kunecebo elibizwa ngokukhulisa nokuhlela kahle And so you encounter a situation, you think you have a situation. ngakho ucabanga ukuthi wena unalesi You simo have a choice when you usuhlangabezane naso encounter a situation. unakho ukuzikhethela uma Whether you uhlangabezana cry nesimo foul ukuthi ngabe uyakhalaza or ngakho, you stand out as a Deborah of that time noma uyama njengoDeborah and waleso say, sikhathi because you, Sisera, as a king, you are afraid. bese uthi wena Sisera to njengenkosi face the uyasaba enemy. ubhekana It looks nesifo like God is going to emancipate his ubekeka people ngathi through a uNkulunkulu woman. uzobakhulula abantu bakhe Then you ngokusebenzisa cannot owesifazane complain as a Deborah of that season. ngakho awukwazi ukukhalaza You njengoDeborah stand waleso up and sikhathi face the giant uyama yourself, bese ubhekana so nesikhondlakhondla that the wena whole uqobo nation is free. ukuze sonke isizwe You sizokhululeka stop looking at gender issues, uyayeka ubheka but you look at your capacity and kepha capabilities bheka as ngokwamandla the one onawo who's so full of nekhono the Spirit of njengalowo God. ogcweliswe ngomoya kaNkulunkulu So it took pain for David to be raised. uDavide kwenza ukuthi akhuliswe ngendlela ebuhlungu Behind the scenes, kulokho grows kungabonakali behind serious hatred. wakhula ephansi kwendondo Hated enzima by his kakhulu very, very own father, ezondwa ubaba wakho who had omzalayo no time for him. ubaba A ongenaso nje man isikhathi who wished sakhe he was dead. indoda yayifise ngabe uDavide But one day he's usaphangalala just a mere 16, 17-year-old. kepha ngesinye isikhathi useyakhulile manje usena There's a 17 situation that requires someone who's not afraid of death. kunesimo ke manje sidinga lo muntu ongasabi Someone who ukufa knows that the Lord is my shepherd. umuntu owaziyo ukuthi uJehova ungumelusi wami No, he causes me to lie down in green pastures. uthi nakuba ungenza ngihambe endleleni And emadleleni so it aluhlaza doesn't matter the size of a Goliath, ngakho akusho akunandaba ukuthi ungakanani usize but
There's a boy who's not afraid of death. A ngakho boy who has faced even a tougher situation. So he stands out amongst men even though he's just a boy. He doesn't look at how he was raised, but he looks at the triumphs he's had over the lion and the bear. And he says, who do you think you are, Goliath? You know, I learned something while I was praying earlier on, and God says, do you know that there was a time on that very first Samuel chapter 16, note this. He says there's a time when Saul the king puts on his dress code upon David. And he gives him his sword. And David says, look, I cannot walk on this because I'm not accustomed. He also says, I cannot even use the sword, not only because I haven't been trained, but because it's maybe heavier on me. When they describe a sword of Goliath, they say it was the size of javelin. But sometime, few years later, when David is running from Saul, he comes to a priest and says, is there any sword in the place? And the priest says, the only sword that is here is the one that you took from Goliath. Surprisingly, David can now carry the sword of Goliath because God has raised him to that level. May God cause you to carry the sword of your enemies. May you be raised so much that which was difficult for you to do becomes so light that you can take it and run with it. What you cannot do today does not define that you will never be able to carry it at some day. Or I was in this part. Read verse 15 to 17. Verse 15 kwabaseFilipi. Nina baseFilipi niyazi ukuthi ekuqaleni kwevangeli ngesikhathi ngiphuma eMakedoniya kwakungekho ngisho nelilodwa ibandla elahlanganyelana nami maqondana nokupha nokwamukela ngaphandle kwenu kuphela. Nalapho ngiseThesalonika nangithumelela usizo kanye nakabili ngenxa yokweswela kwami. Akusikho ukuthi ngifuna isipho kodwa ngifuna isithelo esiyokwandiswa okubalelwa kini. Just stop right there. Not that I seek a gift, but I seek a fruit that abounds to your account. It's not that I need your offering. Not that I need a present from you, he says. But it's the fruit that abounds to your account. Read on verse 18. Kepha nginakho konke ngokwevile impela nganelisiwe ngengikwamukelisiwe ngu-Epafrodithu obevela kini kuliphunga elimnandi umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu wami uyakunabela konke nikudingayo ngokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. How can a man says an offering that it was in money value given to him? Because it is sweet smelling aroma. And then the blessing that he releases thereafter. See, this is the part that we hate to talk about as the church. And especially as those of us who are ministers or who have ministered. And he explains this because we say we love to quote, my God shall supply it. What is he actually supplying because you have not even given to any man of God? This thing in Genesis chapter 28, when Jacob says to his son Esau, I want to bless you. Whatsoever blessing that is upon me, I have to release unto you. But then there's a task. You have to make me happy. Says, prepare the best shoe.
uthi lungisa ngilungiselele But isitulo also the esimnandi. problem with the stew is this. Inkinga ke ngalesi situlo You've got to sweat. ukuthi kumele ujuluke ukuze uma usasilungisa. No, ngenze ukuthi noma bekuthiwa ubuduba uphuma la enkonzweni. I'm saying this so that Uma when you ufika la leave uyakhona ngicela ufike wenze le when you nto get there, engifundisayo. you will implement what I've taught you. So ngoba uma ngabe ungayenzanga ngisho nala Because uyakhona. if you do not implement it to where you are Inkinga going, yakho ukuthi sijeziso sakhona. the issue is that the judgment thereof, the punishment. Go right konke mfana wami. Uza kahle. Ngilike 10. I mean this. My part. God shall supply. Ini. What is it that God will supply? Did you sow anything? Ngabe khona yini wena okutshalile ze uvuna? What shall he supply? Yini leyo uNkulunkulu Or should we go back to azokwabela 2 Corinthians yona? chapter 9? Noma kumele sibuyele kuwo abaseKorinti He sehluko only gives a seshumi. seed to a sower. Unikeza So you imbewu have first to lotshalile. become a sower first. Ngakho wena kumele uqale ube Before otshalayo. Now go back to the 2 Corinthians chapter 9. I don't want you to miss this. Amen. I don't want you to miss this because then people will miss it. Start from verse 6. Kepha nakhu ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Yes. Nohlwanyela kakhulu uyakuvuna Ngiyacela kakhulu. uphinda futhi lapho kuqala ngifuna sigijime kakhulu. Phinda leyo ndawana. Ohlwanyela ingcosana Yes. uyakuvuna ingcosana. Yes. Nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yes, read on. Ngakho ke yilowo nalowo man kanikele njengalokhu enqumile enhlizweni. Kungabi ngokudabuka noma ngokucindezelwa ngoba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Yo. uNkulunkulu unamandla okukunika umusa wonke uchichime ukuze nithi ninokwaneleyo ngezikhathi zonke nichichime emsebenzini yonke emihle. Right, verse 10. Kepha lowo onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakukunika ngokuphindiwe inhlwanyelo yenu. Repeat verse 10 again. Kepha lowo onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa. So you have to first become a sower Ngakho kumele uqale ube wohlwanyelayo before you can receive a ngaphambi seed. kokuba wamkele ke isivuno. The process leni ya confuse ake manje. This So process I is have actually to confusing. become a sower. Ngakho mengiqale ngibe Then God can ngohlwanyelayo. trust me that this one knows how to sow. Ukuze Then let me give uNkulunkulu this one a angithembe ukuthi seed. lo uyakwazi ukuhlanyela bese ke enginikeza imbewu. See, when it comes to honoring the servants of God, I'm not going to beat around the bush with this Uma one. kuza ekwaziseni inceku zikaNkulunkulu. As difficult as it may be, but I still have to say it Kunzima as is. kunjalo kodwa kumele nginihlephulele lokho. It's in Matthew chapter 10, in verse 40 Kusencwadini to 42. kaMateyu chapter 10 verse 40 to 42. Jesus says, he who receives me, he who receives you will have received me. uJesu uthi onamukelayo nini He who uyamukela. receives you receives me. Owamukela nina wamukela He mina. who receives his servant receives Jesus himself. Owamukela And izikhonzi zikaJesu whenever wamukela you think uJesu you've uqobo. only received only Jesus, when you receive Jesus, he says, Nanoma yini he who mawucabanga ukuthi wamukela receives uJesu me kuphela. has received the one who sent me. Uthi lo wamukela mina useyamukele nalowo ngithumileyo. Verse 41, read. Verse 41. Owamukela umprofeti ngokuba engumprofeti uyakuzuza umvuzo wobuprofeti. Yes. No Ungasheshi. Awuphinde lo verse 41 ngoba. Owamukela umprofeti ngokuba engumprofeti Right? uyakuzuza umvuzo womprofeti. Right? Nowamukela olungileyo ngokuba lowo elungile uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Qhubeka Khosa, qhubeka. Yilowo nalowo oyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane. Ngisho inkezo eyodwa nje yamanzi aqandayo. Ngokuba lowo engumfundi, ngiqinisile ngithi kini kasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. In Matthew chapter 10, bring it to Encwadini context. kaMateyu isahluko Jesus seshumi. is sending out his disciples, the uJesu would-be uthuma apostles. abafundi bakhe laba abangabapostoli. The title, when you read there, the top, it says, Jesus sends out the 12 apostles. Mawufunda isihloko sithi uJesu uthuma abapostoli bakhe abalishumi nambili. Now, when he sends them, Uma ke esebathuma. are you still there in Matthew chapter 10? Amen. When you read from verse 6, you're not going to read from verse 6. Time is not on our side. Amen. When you read from verse 6, he is clear where he's sending him.
uyacacisa kahle ukuthi ikuphi la bathumela And khona. he makes it clear in verse 8. Ukucacisa kahle futhi nakuyivesi Heal the lesishiyagalombili. sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out the demons. Uthi phulukisana abagulayo nivusa abafileyo nihlambulula And freely you abanothomo receive, nikhiphe freely give. namukeliswe ngesihlo nani But iphansi then the ngesihlo. problem is verse 9 and 10. Inkinga ke iqala kuyivesi lesiphicamunwe nevesi leshumi. You read, Zulu. Ningaphathi igolide, siliva nathusi emixhakeni yenu. Ningaphathi kwasikhwama sokwethekela nabhantshi lesibili kwazicathulo kwaludondolo ngokuba isisebenzi kufanele sinikwe ukudla kwaso. Verse 13. Verse 13. Uma lelo khaya lifanele ukuthula kwenu makube phezulu kwalo. Kodwa uma Wait, can you lingafanele start from verse 12? I apologize. Verse 12. kuyothi lapho ningena kulelo khaya nibingelele. So when you enter a city, you go to a certain house. Read carefully there. Uma lelo khaya lifanele ukuthula kwenu If makube the phezulu house kwalo. is worthy, Uma lelo khaya lingelifanele. bafundisi angeni noma ikuphi. You don't just enter any household. It has to be worthy. Kumele kube ikhaya elifanele. Then why let it? Read. Usethi ke, If the household is worthy, Uma let yes, the peace remain on that house. Yes? Read on. uma lelo khaya lifanele ukuthula kwenu makube phezulu kwalo. Kodwa uma lingafanele ukuthula kwenu makubuyele So kini. your peace return to you. So you can take your peace. Ningakuthatha ke ukuthula kwenu. So you can give peace. Ningakunikeza ukuthula. Believers, this is you who is talking about here. You can Bazalwane give uNkulunkulu peace. ukhuluma ngani la. But you can also Ningakunikeza take lokhu. your peace. Kodwa Read ngingakwazi futhi The ukukuthatha next verse, ukuthula kwenu. whoever will Yilowo not receive nalowo you. ongayanamukela ezweni. Yilowo nalowo ongayukunamukela ezwe amazwi enu. Yes. Anothi niphuma nje kulelo khaya noma kulowo muzi nithinta ithuthule einyaweni zenu. Ngiqinisile ngithi kini kuya kuba ngcono So when eSodoma. you depart from that house, shake the dust off your feet. Uma niphuma kulelo khaya thuntuthani uthule einyaweni zenu. They did nothing wrong against you. They only failed to welcome you. Ayikho into embi Now abayenzile this kini is how he bahluleka says ukungamukela. they should welcome you. Iyona ndlela nayo indlela achaza ukuthi kumele Verse 42, banamukele where we ngayo. were. Verse 42. Yilowo nalowo oyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane. Ngisho inkezo Do eyodwa you nje think yamanzi Jesus aqandayo. was talking about water? Bungacabanga ukuthi uJesu ukhuluma nje ngamanzi nje amandambi. He was not talking about water. Akakhulumi ngamandambi. Quenching their need, Ukhuluma wona satisfying their need. ukhuluma ngokuthi unakekela isidingo sawo noma ugculisa isidingo sawo. He who receives me receives the one who sent me. He who receives you received me. Okay? Then whoever gives these little ones just a cup of water. Nanoma imuphi onikeza laba abancanyane I will not speak inkomishi on yamanzi this nje. because it will seem as manipulation beyond this. Angizukhuluma ngakho konke lokho ngoba kuzobuye ngathi I would have loved to ukuphuphethekisa touch on konke lokho. 2 Chronicles chapter 20, verse Bengingathanda 20, ukuthinta iChronicles zesibili where he ivesi says, lamashumi amabili. we already know that he says, believe in God, you will be established, but then have faith in his Niyoqiniswa. prophets. Nithembana You will abaprofeti prosper. bakhe nizophumelela. This is where we started actually when we spoke on 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 8. We're not going to read, time ain't on my side. Ila Actually, I should be esiqale khona finishing. mesikhuluma ngencwadi Church, yabaseKorinte. understand this part. I've just touched on another form of offering. Bandlela kaNkulunkulu qondisisani lengxenye sengithinte nje olunye uhlobo lomnikelo. There's different types of offerings. Kuneyinhlobo ezahlukene zokunikela noma zomnikelo. But in 2 Corinthians chapter 8, verse 1, KwabaseKorinte chapter he 8 kwivesi speaks of lokuqala. a type of grace that was given to a certain church. Ukhuluma ngohlobo oluthile lomusa olwanikezelwa kwibandla elithile. There's a certain type of grace that is given to each and every one of us. Kunohlobo oluthile lomusa olunikezelwa kuthina ngabanye Some of ngabanye. us, their gift is in offering. Abanye bethu Just like isipho some sabo have a ngesekutheni gift of banikele. singing. Njengoba nabanye benesipho Just like there sokubona. are some who have a gift of ushering. Njengoba kunabanye Some have a benesipho gift of sokuqala. preaching. Abanye banesipho There are sokushumayela. some who have a gift of giving. Abanye banesipho nje sokunikela. Now, the mistake is that the one who does not have a gift of giving Iphutha ke ukuthi lo ongenaso maybe isiphiwo has a gift sokunikela. of singing, Kodwa mhlambe unesiphiwo sokucula. criticizes the one who has a gift of giving. Uyamgxeka lo onesiphiwo sokunikela.
Do you know that you could be hated because of the gift of giving? Ngabe uyazi ukuthi wena ungazondwa ngenxa yokuthi wena unesiphiwo sokunikela. So be careful while at it. Ngakho qaphela ke usaku. Make sure it's between you and God. Qinisekisa ukuthi kuphakathi kwakho noNkulunkulu. Anyone who looks at your seed when it is at the altar indaba yakhe. Nanoma imuphi umuntu obheka imbewu yakho uma usise altar kwakhe. That you are safe. Uphephile But ke avoid kulo. showing off. Ngakho gwema ukuba wena But to the one ubukise. who is not gifted in it. Kodwa kulo ongakuphili It doesn't ukunikela. mean that then you are reserved or preserved from doing it. Akusho ukuthi wena ke unqandekile But ekutheni the ukwenze. reality is that we may never give at the same level. Kodwa iqiniso ukuthi thina asikwazi ukuba singanikela ngokwezinga Even if we elifanayo. want to. Nakuba kuthiwa But uyathanda. unfortunately, not one of us is spared from giving. Kodwa ke ngebhadi akekho noyedwa kuthina ovalelwa ngaphandle ekutheni yena anganikeli. Please note, this is a way you should prepare your heart when Ngakho- preparing to give. Nayo indlela okumele ulungise ngayo inhliziyo yakho uma usalungiselela ukunikela. A story found in the book of Exodus chapter 10. Udaba olutholakala encwadini When ya you Exodus. can start from verse 1, but Isahluko if you are taking seshumi. notes, you can say verses 8 to 26. Sifunda verse 8. No, we're not going to read. Time ain't on my side. And when Pharaoh says to Moses, go serve your God, verse 8. And Moses says, no. And who is the one who will go with you? Moses says, no, we'll take our children and everything that we're going with, including our livestock. UMose uthi sothatha abantwana bethu nayo yonke imfuyo yethu. And maybe you can read only verse 26 because of time. Verse 26. Imfuyo yethu siyakuhamba nayo. Akukusala ngisho nenselo eyodwa. Ngokuba siyakuthatha kuyo ukuze sikhonze ngayo uSimakade uNkulunkulu wethu. Futhi ke ngeke sazi ukuthi siyomkhonza ngani uSimakade singakafiki lapho. See, when you prepare for giving, Uma or ulungiselela ukunikela. when you prepare for worship, Uma unikele ulungiselela awuthi sihlukanise ke ukudumisa. manje, umhambi isonto nekolo. Let us separate between a believer and a person who just attends church. Ikholwa lifika nenhliziyo evulekile. A believer comes with an open heart. That is saying, Lord, whatever that you need, I'm giving to you. Ethi inkosi nanoma yikuphi okudingayo mina ngizokunikeza. But a church goer, Kodwa umuntu ohamba isonto. I love this one in 2 Corinthians chapter 9, verse 7, where we read earlier. No, don't go there. You come prepared. What is it that you shall give? Again. Uzilungiselela And ukuthi kuphi you also found ozokunikeza. it in, is it 1 Corinthians chapter 2, verse 16, Tholakala where he kwabaseKorinte says 2, everyone should prepare something for giving on Sunday. Nanoma yimuphi umuntu kumele kube nokuthila Bakithi, kulungiselela ukuthi ngimangale mina abantu uzonikela ngesonto. abathi bafunda le Bible leli. I'm very surprised to Kodwa see bese people bethi who are bona saying ngeke they read this bahlangane very Bible. ngosuku lokuqala And lesonto. they said they will not fellowship on the first day of the week. Uvela umangathi bafunda lephi? You are surprised Because as to which the Bible are gathering, they the reading. New Testament believers gathering is on the first day of the week. Ngoba ukuhlangana ke He says kwabazalwane when beTestament elisha kuba you ngokweviki meet lokuqala. on that very first day of the week, Uma niqala ukuhlangana ngokwalelo then ngokosuku let each lweviki. one, as he prepare something that you will give Nanoma yimuphi on umuntu that akabe very nokuthila first day of the akulungiselayo. week. Alungiselele ukuba kunikele kulolo Because suku the lokuqala essence evikini. is that you should come prepared. Ngoba okufanele ukuthi kumele nize You nizilungiselele. can't just come with nothing. Awukwazi ukuza nje wena Now, ulambatha. now the challenge that then we get to encounter Inselelo ke esigcine sibhekana nayo. let me leave that. The words of Moses, it says, when we go to serve the Lord, we don't know what is it that he will require of us. Amazwi kaMose uthi uma sesiyokhonza uNkulunkulu asazi ukuthi uNkulunkulu yini azoyidinga kithi. So that's why we come with everything he says. Ingakho ke sizothatha konke sihambe nako. It's Old Testament already. Sekuyi They testament haven't given their lives to God. abakayinikeli impilo How zabo about kuNkulunkulu. you, New Testament believer, Kangakanani ke wena ikholwa who have leTestament given elisha. your body as a living sacrifice? Osunikezele ngisho umzimba wakho njengomhlatshelo ophilileyo. Because if you've given your body as a living sacrifice, Ngoba uma usunikela umzimba wakho njengomhlatshelo and ophilileyo they struggle ebese manje uthwala with kanzima. this part. And so one of the criticism that the church faces today
enye okunye ukugxeka ibandla elibhekana nakho is namuhla the use of speed points at churches. ukusetshenziswa kwama speed point ebandleni. And some are saying no, but it's wrong, it's ungodly. Abanye bathi akufanele futhi akusikho No, earlier I made a mistake. I was trying to say it's 1 Corinthians chapter 16, verse 1 and 2. Bengizama ukuchaza ukuthi abaseKorinte bokuqala. Not chapter 1, verse 16. No, it's chapter 16, verse Isahluko 1 and seshumi 2. nesithupha kuverse 1. That's the verse where he says, when you meet on the first day of the week. Ilona verse athi uma nihlangana ngosuku lokuqala Because that evekini. is the official biblical New Testament day. Ngoba ngokweBhayibheli ilona suku So, olufanele. if the church is being criticized, here's the reason Uma why. ibandla ke ligxekwa nasi Because isizathu. what if God, I had prepared 50 rands as an offering for today, Ngoba ngenzeka noma mina ngilungiselela and u50 God rand suddenly njengomnikelo. demands that I should give 200 rands. Ebese ethi uNkulunkulu angivele nginikeze amakhulu amabili. What then do I do? Ngenza njani ke lapho? Maybe can I ask this question? Mhlambe ngake ngibuze lo Do you mbuzo. ever ask God before you give if this is the right offering? Ngabe uyambuza yini uNkulunkulu ngaphambi kokunikela ukuthi ngabe umnikelo ofanele nalo? Or you just give him the one that you prepared? Ngoba noma unikela lobo uvela ulungiselele. We don't know what he shall require of us. Asazi Exodus ukuthi 10, uNkulunkulu yini 26. azoyidinga. Read that kithi. verse again. Imfuyo yethu siyakuhamba nayo, akusala ngisho nensele eyodwa, ngokuba siyakuthatha kuyo ukuze sikhonze ngayo uSimakade uNkulunkulu wethu. Futhi ke ngeke sazi ukuthi siyomkhonza ngani uSimakade For singakafiki we lapho. don't know with what we must serve the Lord with until we arrive there. Ngoba sazi ukuthi siyomkhonza ngani uSimakade Until singakafiki we lapho. arrive there. Ze size sifike lapho. And so in Ecclesiastes 10:19 it says, Incwadi Solomon yokuShumayela says, but 10:19. money answers everything. uSolomon uthi In imali chapter impendulo 11 yakho of the konke. same book, it says, verse 6, it says, in the morning sow your seed. Uthi ekseni hlwanyela In imbewu. the evening, do not withhold your hand, for you don't know which will prosper. Ngoba wazi ukuthi kupho Either this or kuzothela. that. Maybe let me end with this one found in Psalm 126, verses 5 and 6. Angiphethe ngale tholakala kumahubo 126 kwiverse lesihlanu kuya kwelesithupha. Abahlwanyela ngezinyembezi baya kuvuna ngokuthokoza. Lowo ohamba ekhala ephethe imbewu uyakubuya ngokuthokoza ethwele izinyanda zakhe. Repeat, say. Abahlwanyela ngezinyembezi baya kuvuna ngokuthokoza. Lowo ohamba ekhala ephethe imbewu uyakubuya ngokuthokoza ethwele izinyanda zakhe. Those who sow in tears, Laba abahlwanyela ngezinyembezi congratulations. ngiyanihalalisela. Those who sow in tears Laba abahlwanyela ngezinyembezi shall reap in joy. bayakuvuna Verse ngokuthokoza. 6. Lowo Yes, read. Lowo ohamba ekhala ephethe imbewu uyakubuya ngokuthokoza ethwele izinyanda zakhe. So the one who goes forth weeping but bearing seed for sowing. Lo ohamba ekhala kodwa ephethe imbewu okuyiyona ayoyihlwanyela. Okay, be honest now. What's your condition when you are giving? Isiphi isimo uma obakuso uma usunikela? So all along you thought that, look, yes, maybe I need to alert you in this, that I had to go around and declare all this because we have to land in this, the truth. Kumele kahle kahle sifunde There are leli many of qiniso. us who are struggling and you do not see it. Baningi abethu abathwele kanzima futhi abangaboni. Usho kahle impela. And you think I'm going to talk about those who are struggling financially and indebted. That's not the ones. Ucabanga ukuthi ngizokhuluma ngalabo abanenkinga ngakwezeyimali noma abanezikwelede akubona laba engikhuluma ngabo. Let me speak from experience. Ake ngikhulume ngokwalokho esengikwazi. The gospel according to Victor. Ivangeli ke ngokukaMpostoli Victor. This I have seen after applying the scripture. Nakhe sengiyakubona emva kokwenza izwi. There are people who received their bodily healing Kunabantu ke abathola ukuphulukiswa kwemizimba whom we yabo. never prayed for. Abantu esingakaze sabakhulekela. They
decided on their own, I'm tired of this condition. I'm going to bazikhethela sow bona this ukuthi condition. sebekhathele lesi simo bathi ngizosinikelela Without lesi simo anyone praying. ngaphandle ukuthi kube khona umuntu All that we obakhulekelayo managed to do was keep the fire burning at the altar. lokho kwamele thina sikwenze Because kuba we senze umlilo understood that the lokhu uvuthe altar altar is the place of exchange. ngoba saqonda ukuthi i-altar indawo la Where you leave your kushintshwana khona matters there and take what's yours from God. la ushiya khona That iy'nkinga place zakho called bese an altar. uthatha okungokwakho kuNkulunkulu. Some hard conditions. Ezinye izimo noma ey'thinta Okay, let ezinhliziyo me give this in an example. When God needed to test Abraham, uma uNkulunkulu edinga ukuvivinya u-Abraham it was through giving the hardest thing that he could ever give. wamvivinya ngokuthi afune anikele lento enzima ongaphezu Whenever kwayo yonke into God wants to ayengayinikela test you, nanoma yinini uNkulunkulu mayefuna ukukuvivinya chances are that offering will be part of that test. amathuba maningi ekutheni umnikele ube Finances. ingxenye yalokho kuvivinya Finances. okuthinta ezeyimali. No, this is not the time for offering. We offered and we finished offering. Akusona isikhathi So sokuba that's why sinikelele saqeda. I'm liberated to teach like this. Ingakho With ngikhululekile this ukuthi ngifundise ngale understanding ndlela ngifundise ngaloku kuqonda. As difficult the topic is, Ukuthi some of nakuba us are isihloko in sinzima. this mess we are in Abanye because bethu we bakuleli- refuse to give correctly. Abanye bethu banale nkinga bakuyona ngenxa yokuthi balile ukuba While banikele ngendlela others are efanele. giving, but you are giving, the altar is full of ashes. It's dead. Abanye besanikela banikela kodwa i-altar abanikela kulo ligcwele umlotha. May God open your eyes that you may see the right altar that is good for the seed that He has given you. uNkulunkulu engathi anganivula amehlo ukuba nibone May i-altar God elifanele open le your mbewu eyes that amnikeze the yona. altar that you give in may be as productive. Engathi uNkulunkulu enganivula amehlo ukuthi May ngibone ukuthi some i-altar elinikela altars lulo be likwazi raised ukulenza at this season. liphikise. May the altars be raised this season. Engathi ama-altar angavuswa kule season okanye kulesi sikhathi. That your matters may be relieved of those altars. Kuvuswe ama-altar azokwazi ukuthi akukhulule kulezi inkinga obhekene nazo. Maybe as we pray, I know there are some matters that need some serious attention that are here. Sisakhuleka ngiyazi ukuthi kuney'nkinga ey'dinga ukuba ngiyibhekisise. Came down because the Holy Spirit showed me that there were some of us Ngehlile ngoba uMoya Ongcwele ungivezelile ukuthi kunabanye bethu that came because you needed to complete your cycle. abeze ngoba bekumele baphothule icycle yabo. I will not expand any of those cycles. My Angizukwandisa task kuleyo cycle. is to Umsebenzi ensure wami that it's understood. uqinisekisa ukuthi iqondisiseka kahle. If you missed me when you came for that prayer, Uma ungigejile kodwa uzele lo mkhuleko. is it possible by chance? Ngabe likhona na ithuba lokuba Is it possible just by mere chance noma kungenzeka na ngokwethuba that God nje wants to test you through a giving ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukuvivinya wena to ngokunikela complete your cycle, ukuze uphothule icycle yakho that He may entrust more to you? ukuze akwethembe ngokunye nokuningi. I'll be honest, money can be both a trust and a test. Ngaqinisekisa ukuthi imali iyakwazi ukuthi ibe othenjwe ngakho futhi ikwazi ukuba ovivinywa I know ngakho. of servants of God that will call members Ngiyazi inceku kaNkulunkulu eyifonela amalungu and ebandla. say, the Lord God says you must give me 1,000 rands. Bethu uNkulunkulu uthe nabo wena No, I nginikeze know this 1000. personally. Ngiyazi mina I siqo. once received a call myself during my days where Nami ngeyikhathi zami ngathola ngashawela Mamfundisi was ucingo. saying, angiliboni igama lakho la kokweshumi. La khona the servant of God said, I'm not seeing your name among the list of those who have paid the tithes. No, unkosikazi wenciko, hayi inciko. Or the wife of the pastor. Esingakwazi noma kwakuyingceko emthumile noma engamthuma Not knowing whether ngasazi. it was the pastor who sent Kodwa his kubalulekile wife ukuthi to do or wayesifonela to nje inquire sonke from me. uMam Ruth But what's ethi, important is that Mom Ruth used to call us.